Ake ngibingelele udokotela uNdaba lo inyanga leyaseMnambithi yodumo lwemithi yenhlanhla yokuvula izinto zabantu nemisebenzi abafuna imisebenzi. Ake ngenze le video kuyafika nje ukuthi ngiyenze encane. Angithunywanga umuntu futhi angisaphothi umuntu futhi angifevi muntu. Ngila kule ndaba kaNgizwe Mchunu uMacingwane. uMacingwane sibonile kwaphithizela ey'nkundleni zokuxhumana. Kwaphithiza kakhulu, kwaphithiza ukuthi ushelwe umuzi. Lokho-ke kubuhlungu ukushelwa umuzi. Nezindlu zotshani kodwa ziyahlupha. Izindlu zotshani afuna usondelanise kanje ngoba makushe eyodwa ithungela enye, kushe enye kuthungela enye, kushe enye. Izindlu zotshani ifuna engathi ungaqaqa, enye ibe ngale esangweni elisekugcineni, enye ibe ngale mese wakha indlu enkulu phakathi nendawo. Kodwa-ke lapha ngibonile ukuthi i-disaster because bekuyizindlu zotshani ezisondelene zonke kanje. So kusho ukuthi lokho nje kwaba yiphutha kwasekuqaleni akwanganakeka. Angikho-ke kodwa lapho sekuwukusho nje ukuqwashisa. Ngifuna ukuthi-ke Macingwane, phephisa mfowethu, phephisa. Phephisa ndaba ezitha, siphephisa nyanda yemkhonto. Kubuhlungu kwehlile, singamadoda thina, sinamakhosikazi, siney'ngane. Leya nto mangathiwa yehle ekhaya kini ingacishe ikuthinte ngoba yonke impahla seyiyadura manje. Doesn't matter ukuthi indlu katshani, utshani isithunga sisodwa siyadura, umakhi uyadura, iy'tini ziyadura. Ndaba ezitha, phephisa, yehlisa umoya. Hamba-ke yenza kanjena-ke ndaba ezitha. Mase kwenzeke kanje, funa iy'nto zakho ukuthi zikuphi, funa into zakho ukuthi zikuphi. Ngoba abanye abantu uthola ukuthi kunemithi ekuthiwa wovutha, kunemithi ekuthiwa wovutha abayisebenzisayo. Angezi kwakho noma iphoyisa lingayazula lize lidele ngelithole bulobo, ngelithole ma-fingerprint. Basebenzisa imithi le kuthiwa wovutha. Ndaba ezitha, zama ndaba. Ngeke sikulahle, umuntu okuthandayo akakulahli, uyalibeka iqiniso, kodwa ongakuthandi uyakhuluma. Ndaba ezitha, ngiyazi ukuthi into eya phambili uyayithanda nempilo. Ngikubonile futhi ngibuka amakholi la uxoxela ubaba uNcamalala. Asizameni ndaba ezitha, zama ukuthi umuzi wakho phela. Angithi njengoba wena sowuyi-national umuntu odume izwe lonke, ndaba ezitha kwakho akuhlale phela kube ne-security. Sengikutshela as a-security expert njengoba mina umsebenzi wami mina ngiyinyanga, kodwa uma ngikhula ngiyingane i-security into engiyazi engqondweni yami. Imizi yakho ndaba ezitha njengoba uwuwe nje, organizer phela, yenza imizi yakho phela. Nathi sinayo imizi nama-guard room, sinemizi kuphi kuphi esingesichaze koPitori, sinemizi koNatal kuphi kuphi, asichazi leyo mizi. Kodwa imizi yakho phela akube nayo i-security alert, lento yokuthi makuthiwa nje kufika isithunzi somuntu kube ne-alert njalo, alerta njalo ukuthi njalo kube nama-response something kwakho. Ndaba ezitha, siyacela ukuthi mina ngicela lokho nje ukuthi imizi yakho ayiphephe phela ndaba ezitha. Njengoba umuntu nje osedume izwe lonke, ungathi ngizwe udume national mase lapho umuzi wakho nje ihlele egangeni lapha. Abanye-ke bathi imizi yakho ihlala iy'mbuzi. Uyayibona futhi ukuthi ngathi ngempela le mizi ihlala iy'mbuzi ngoba isegangeni nje. Angeke ndaba ezitha ufike udume public kwi-media national, kuyaziwa South Africa you will meet someone called uNgizwe Mchunu. But imizi yakho nje ihlalela nje egangeni ngazathi nje njengoba bethi kuhlala iy'mbuzi. Ndaba ezitha, shintsha phela nawe, utshengise i-civilization, utshengise ukufunda, utshengise nje nokuphakama kwenqondo ukuthi intelligent, ngihlakaniphile, ngenza ukuthi nokuthi. Angithi uyisishoshovu sezwe lonke futhi usiza thina ngoba uthi abantu ababuyelele, kubuye abantu bokufika la, kubuye thina sithole imisebenzi la basebenza khona, usiza thina i-South African citizen. So from there zibheke nawe phela, zinuka amakhwapha kwakho, faka i-security expect kwakho. Akube nekhamera, ngizwa usekho umuzi womuntu odumile ekuthiwa unayo ikhamera for cash up something, ongenayo i-guard room for security system, for security reason, ongenayo i-alarm, yonke into just for alert. Yilokho ekushoyo. Ndaba ezitha, phakamisa i-security emzini yakho. Imizi yakho ukhona osenkandla emabhuqini omuhle kakhulu, ukhona umuzi wakho futhi
okhombile ngaphesheya lapha ukhona kube yiloshile nawo loshile futhi awuvuke ngoba yinxiwa lasekhaya inxiwa lobaba omkhulu kodwa-ke imizi yakho faka amakhamera ufaka ama-security emageyithini ubiyele imizi yakho kube ne-security expert because even the police bazohluleka ukusebenza bekwenza investigation umuzi uma usesigangeni nje ubekiwe lapha akubiyiwe usegangeni nje entabeni i-security system security expert intelligent yase South Africa izohluleka ukusebenza lapho yenza into zakho-ke ngizwe nawe ngoba umuntu odumile siyawuhlonipha umsebenzi wakho futhi siyawuthanda nokuba isishoshovu oyisona ngoba lokho uyobhalwa emlandweni ukuthi kwakhona umuntu ekwakuthiwa ungizwe emculo owayesebenza kanje njengobaba lo wakithi lo uphakela umthakatho ndabandaba hlanganisa-ke ngizwe siyakubonisa ngoba abafowenu ngeke bakulahla abafowenu ngempela abakuthanda ngokweqiniso bazokutshela ukuthi kufanele wenze lokhu nalokhu nalokhu siyathokoza undaba lo inyanga le yaseMnambithi yodumo lwemithi yenhlanhla asibonge kakhulu abaqhubeka abantu balashwe baphile kuphephe izwe siyabonga ngoba amaphoyisa ayasebenza but into ezokushaya umuzi usesigangeni and akuna camera akuna security akubiyiwe akunalutho azohluleka amaphoyisa lapha ekugcineni uzowablame kanti amaphoyisa ayawenza umsebenzi ase South Africa siyathokoza